It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. Na ivesi esivuka ngalo namhlanje kuseni mase sithi bamba sengiyavala kuseni sivuka ngencwadi kaMikha chapter 7 verse 8. Ungathokozi ngami sitha sami ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka lapho ngihleze ebumnyameni uJehova uzakuba ngukukhanya kwami. Cela ubambe lo myalezo as you are starting your day. Ungathokozi ngami sitha sami ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka lapho ngihleze ebumnyameni uJehova uyakuba ngukukhanya kwami. Ezuqala usuku lwakho namhlanje abambe lamazwi uthi noma ngabe ngiwile namhlanje noma ngabe ngiphansi namhlanje empilweni kodwa isitha sakho masingathokozi ngokuwa kwakho ngoba ngeke uphelele kuweni kwakho uthi lithi leli verse ngiyakuvuka nama ngabe ngihlele ebumnyameni ngiyakuvuka uJehova uyakuba ngukukhanya kwami bese ngiyavuka. Ngifuna ukukhuluma nabantu namhlanje akade bephezulu akade beyizinto ezinkulu kodwa impilo yababamba ngamawashing yabashonisa phansi. Ngikhuluma nabantu akade bezazi ukuthi bona bawo number 1 kodwa impilo yabaphendukela isimo sabashintshela izinto zangabe isafana nakuqala. Noma ngingawa sitha sami ungajabuli ngoba namhlanje ngiwile kodwa ngiyakuvuka. Ngifuna ukunikeza lamazwi ozowa meditate throughout the day uthi uJehova uzovuka noma namhlanje impilo ngakubeka lapha ekubeke khona but that's not your final destination, that is not your conclusion. Akusisi isiphetho sakho leso uzakuvuka futhi ngiyacela namhlanje uyithintithe uvuke ume ngeenyawo ngoba isitha sesiyajabula ngokuba kwakho phansi kanti understand ukuthi ngoba uphansi amazulu asazokuphakamisa asazokuvusa akubeke endaweni efaneleyo. Namhlanje kuseni noma ngabe impilo ikushaye kanjani noma ngabe izimo zigile kanjani noma ngabe abantu bakurejectile bakushiya bakwenzela phansi bakubophela amanyatheni enyathi bakwenzela izinto ezithile kodwa ngiyacela vuka manje ungabusananga ukuthi ubani abangakuphathanga kahle ubani abakuvalelile siyavuma yebo impilo ikushayile washona phansi kodwa phela manje ungabusahlala kuyizolo lakho ungabusahlala kubantu abangakuthanda emsebenzini. Vuka uyithathe uqale kabusha ulungise impilo yakho uvuka ulungise namaphutho wenzile izolo. Vuka ukuze isitha sakho singajabuli ngokuthi wena usuphansi. Vuka manje uyithathe. Siyazi ukuthi izinto azikhambelanga kahle ngonyaka wedlule ungahlali phela lapha ekutheni last year kwenzeka ukuthi vuka manje uqhubeke nempilo. Impilo iyaqhubeka sekwenzekalile kwenzekalile izolo akukho ngakwenza manje ukushintsha izolo lakho kodwa ungenza ukuthile namhlanje ukuze ikusasa lakho libe ngcono kunezolo lakho. Ungahlali ekutheni wena washiya ubaba wakho usemncane wangakukhulisa ngeke usakushintsha lokho. Vuka manje ubuke ukuthi yini engayenza manje ukuya phambili ngoba ukuhlala kuyizolo lakho ngeke kulishintshe izolo lakho kodwa kuzokwenza ube nobuhlungu njalo. Vuka manje isitha sakho sijabula ngawe nje ngoba nawe ulokhu ucabanga ngamaphutha izolo ukuthi kwenze ukuthi usafuna ukudlula kulokho kwenzakalile izolo. Vuka manje uyithathe ugqoke ube muhle uhambe emsebenzini. Ungakuvumeli nokubukeka njengesimo odlule kusona nangehlazo odlule kulona nangenyembe zoyikhalile. Ungakuvumeli ukuthi isimo sakho sisifunde nje ezimpahleni oyigqokile sisifunde isimo sakho nasebusweni bakho. Vuka ube muhle mawukuthi uyifaka izinto ezithile uzenze ube muhle uhambe phambili ngoba uyavuka manje uyayithatha ukuthi washiwa umyeni nalamhlanje usakhala ngaleyo ndaba. Phila lapheke emoyeni manje phila emphefumulweni bese uqhubeka nempilo ubone ukuthi uNkulunkulu yini ongcono akakubekele khona. Ungajabuli ngokuwa kwami sitha sami kodwa ngiyakuvuka. Ngiyacela nawe vuka manje ukuthi washiye ubaba wengane lokhu uhlalile khona lokho ke namanje usabambelele kuleyo nto. Vuka wenza okuthile namhlanje uyithathe lungisa isimo sempilo yakho uzenze ube ngcono kunayizolo. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.